Siyabingelela bogogo, siyabingelela amakhehla, siyabingelela zalukazi, siyabingelela abantu abasha, abantu abadala, kanti-ke magumba amanonke omhlaba nje. Sithi saluti, siyanibingelela impilo enhle kini nonke. Uthando nebusiso esinibusisa ngazo kuqala unyaka njengabelaphi bendabuko. Sithi sukumane nisukumele impilo zenu ngoba ngeke kuze kuhlale kunje. Okay. Lokuqala ukungibona ke udokotela u2+2 ngila kwaMhlaba uyalingana, kwaMhlaba uyalingana ngisejozini. Ejozini kwaMhlaba uyalingana nomuntu ebhambanane mawuthanda kukuwe. Mina ngakhona ke la. Cha Nkosi yami. Sisendabeni zempande ezomuthi zababazashuqula. Ngithi ke into engidume ngayo le nento engaziwa ngayo. Ungazi nje kungakho kuthiwa Dr. 2+. And kungahlanjekiswa makuthiwa doctor kushiwo ngempela ngoba ngumxazululo wempilo zabantu ubusuku nemini. Akukho engikwaziyo nje kuphela ukuthi ungithole ehlathini ngigaya ngipheka. Ngoba ubona le ndumba nje ngihleli kuyo ngebomo. Angithi indumba zala ekhaya zixaka okwaziyo zixaka ongazi. Indumba zala ekhaya zinamagama njengabantu. Njengoba ngihleli nakulena nje ungafuni ukuyazi. Ngoba mangisho igama lawo uzohleka. Kodwa kusalakho ke la kwaqeda inhlupheko kwaqeda usizi. Sukuma ke manje sukumela impilo yakho ungithinte ku 0727378514. Mhlonishwa nawe mhlonishwakazi ngithi mina kimi. Bantu abakhulu manje ngifonela ningangibingeleli. Vele uhlalo odabeni sixazulula impilo sephambili ngoba lokubingelela njalo kuvele kuphazamisa ifocus kakhulu ngoba ngihlezi ngiphila. Nawe ngiyakufisela ukuthi ufanele nami uhlezi uphila njalo njalo noma zikhona inkinga kodwa uphile. Ngoba akukho kudlula ukubaluleka okudlula impilo. Ngoba nazi inkinga zizibe khona kuwe ziba khona ngoba uyaphila. Ngiyanicela ke musana ukuthatha inkinga nifake emakhanda zonilimaza. Phila nazi inkinga. Inkinga obhekane nayo inkinga esazofika kuwe okwazi ukuthi wena umkhulu kunaleyo nkinga. Ayingakunkingi ngikhona mina. Ayikho inkinga lesixazulelo nesingabelaphi thina ukuthi wena ufike kanjani kithi wangena kanjani. Ikhona imithi abafuna imisebenzi, ikhona imithi siyabageza abantu sibanika imithi eyahlukahlukene abantu abasafuna umsebenzi. Sayiphakamisa inhlahla kumuntu abe inhlahla yakhe eziqonde kuqala unyaka. Umuntu onesifiso sebhizinisi akasondele ngempela sihlale phansi. Ngimenzele nendlela afuna ngayo. Umuntu ofuna ukuphakama ngabe ngumculi. Bakithi ka ngithinti kakhulu leyo ngoba makhosini nawe ngiyanihlonipha baphathi. Ngiyanazi ningikhonze kakhulu ngiyanihlonipha. Wonke nje uhlobo lomuntu ofuna usizo bakithi akafonela isigadla senyama athi 0727378514. Ngoba mawuqala nje uchaza mawungibikelela vele ngibone ngathi ufuna ukuba umngani wami noma asingaba bangani asizane. Mina ngiummeli wakho and ngifuna ukuba ummeli wakho ngenkani. Angikhathalele ukuthi bathini abantu bagxeka abanye bathini. Mina nginyanga izwe liyakwazi lokho abakwazi bakwazi. Angithakathi nginomuntu phansi. Anti ngisazothakatha. Sazothakatha rara. Ngithakathe rara. Ngithakathe rire. Ngithakathe A1. Ngithakathe A2. Konke lokho kunama level angithi kukhona kwasigadla. Athi isigadla kwakusigadlisini cha, isigadla nje senyama. Angithi mina ngiyadleka. Ngeke ungibone ukuthi ngiyadleka efonini. Kodwa mase sihleli phansi uzobona cha isigadla enyama iyadleka le. Awukade ngithini bakithi. 0727378514. Bande ezomuthi zababazashuqula. Gogo logobile. Akithi saluka sempondo lesi. Masamba sadondolozeza anginawo amandla. Kodwa inhloso enkulu ithi bonke abafisa okuhle kulonyaka ngiyababusisa ngithi inkosi izibabusise. Kuyo yonke into abayifuna kuyo yonke into abayicelayo. Abahlulekile nabasaphushayo baphushe kakhulu. Ngomusa nangothando ngicela kuwe mzimbune indleko. Mzimbune indleko. Mzimbu khandleka usuku nosuku. Mzimbu nzima. Mzimbu nzima uyanyatheleka umzimbu uyagula ungena uphume ebhedlela umzimbu unjani kodwa umzimbu nani unezindleko.
ngabe uyakhulula ilonto nani azumzimba unendle kodwa ngikhona 0727378514 Sibani sami siyavutha njalo sivutha phansi ehlathini kukuphi la nelilanga uNkulunkulu uzokwenzela umusa ufike la selapha siyaphilisa Nkosi yami abantu bafuna ukucela inhlahla abantu bafuna ukucela konke into abayifuna ikhona abantu abanenkinga emzini abantu hayi mina ngiyafika emzini wabantu angiqhenye ngiyafika emzini wakho kodwa mangifika emzini wakini ngizosebenza khona ngifuna ubatshela abantu bakini ukuthi ubiza ugogo logobile isalukazi sempondo mina ngisona isihlobo sakho uma ngifike ekhakini mina angisona isihlobo sakho uma kukuthi kukhona oyisihlobo sakho ogangayo usuka zoyibona mina ngisuke ngizoyibonakalisa ukuthi nginyanga and futhi mangifika emzini wakho ngifuna ukuthi uhambe uxoxela abantu ukuthi bengibiza isigadla aya siroka siyathakatha angithi into engiphiwe le haya ngikhendlanga bakithi wena mawufuna into esindayo uthatha into esindayo madoda asithwaleni yeke lokhohlisa abantu sisi bhuti mama asithwaleni uma kunzima bona bathwala kanjani kunzima ukuthwala othwalayo wathwala kanjani abathwele bona bathwele kanjani kunzima angithi lento kabili uyazikhethela ngifuna ukuthwala okuhle ngifuna ukuthwala okubi lapho othi umuthwele bese uhlukumeza abanye abantu kodwa kuhle ila ukuthi umuthwele leyo nto ingahlukumeza umuntu kube nje nguwe osacrificeayo ngempilo yakho umusacrifice ngempilo yakho 07273785 ishare le video 0727378514 Udokotela amaqiniso udokotela othanda abantu ngiyanthanda kodwa nibekezele inkinga zenu zinkulu yabona nje unyaka wonke awuzi kimi qala ukuhlupheka 2018 namanje awuzi kimi usuzofika kimi suqeda ukuhamba bonke labantu osafuna ukubamba sofika kimi entandanisa manje sofuna ukuzwelwa yimi no mina ngizokuthatha ngubeke empilweni ofuna ukuyiphila and ungangimoshela isikhathi izala ekhaya wazi ukuthi ufunani nasi isibani yakukhanyisela lapho khona yebo siyakhuleka ke kini bomgqabha la gqabha mgqabheni maqabhela imizi amanye amadoda siyamema manje khehla kubo bonke abafuna usizo mgqabheni wakamgqabhali yashiwa abeze kimi bazothola usizo phela okay ngiphinde ngikhulume nawe soyiwasho zendlela ngithi indoda kubo bonke abantu abathi umuthi usebenza beze bathola iwasho zendlela zivuleke izindlela mtshakaneni oh hey ngithi mina ngumqabza nkukuzina amatshwele ayikho inkinga ezongehlula uma ufike kahle kimi 0727378514 uyazi ukuthi ngisho ngabe sekonakele kangakanani mina ngipanel beater yakho ngizokupanel beater mina ngivusa imizi engavuki vuka isimizi sokuthiwa ngeke inkinga yakho hlushwa abangani hayi nayo inkinga yonabangani yazwe nabakuloyaka uphumelele nje abangani abangani banomona akekho umngane ofuna ukuthi ube phezulu kuye ngeke ngibone nami nje inyanga engiphila nazo kunalokho nje bese ngithi mina ngiyanthanda nonke bela kulala miliyasebenza hey number 4 ma Cape Town kanikazi nine Cape Town nginenduna yami number 4 nasi sibani tata ngiyazi usendleleni uzakini nasi sibani number 4 lesibani sona esavula impilo yakho number 4 phumelo bala number 4 sinika abanye abantu lesibani baphile khehla lami awu number 4 hayi indoda emnyama madoda mina ngithi ujuluka yona ithi mina ngopanel beat number 4 baphathe kahle groupini abantu ngendlela baphathe ngayo ngiyavuya tata number 4 woza kini ngizokunika imendlela ze group manje number 4 uyaroka number 4 uyinkunzi tata number 4 ngifike Cape Town kwacoba umhlaba kwaphila wonke umuntu bonke abathi into izandla zami bavuya labakhona number 4 uyabathanda abantu
kulungile ke ndoda endala. Number 4 nasi isibani ngizokuzwisa sona. Number 4 eCape Town ungamthinta nje nawe umfonele nihlale phansi nikhulume. Indoda engenawa kamanga ngifuna umuntu onamanga mina bangithi akuna magic akuna magic number 4 anginamlingo mina kodwa ngifuna umuntu owaziyo ukuthi ufuna impilo ngithi mina ngiphethe quality angiphathanga quantity so ngiphethe quality ngizokunika ngqo uyayibona angithi mthwalo uboshiwe zokuqaqaka nobamba ngusigadla senyama safele emazweni ndaba zonke akhulumisa ngiyanthanda nonke niphile kakhulu ngelinye ilanga kuyokwenza ukuthi ngigcine ngikufakile la uyabona la ngisho la uyabona kodwa ke hayi imali phela bazalwane niyazi nje ikinto amanje kulungile ke zihlobo zokumthanda uNkulunkulu benifisela ukuhle nonke hlala nethembeni nilwe nempilo zenu ningaphela amandla ningakhohle ukuthi angekuhlale kunje number 4 woza ufuna ukuthwesa umthwalo phezulu kwesizwe ufune bakwazi konke ama-Cape Town nama-Cape Townikazi kulungile ke manje sithi siphakamisa inhlahla siphakamisa uthando kubantu bonke abasaphuma bofuna imisebenzi akhona amandla asithwaleni madoda ingqondo yakhe ithini kuwe wena ufunani eyakhe ingqondo ithini hayi uJesu uzobona lalela yimi okwazi ukuxhumana noNkulunkulu yimi amandla kaNkulunkulu uNkulunkulu ngiyamazi uNkulunkulu ngihlala naye mina uNkulunkulu uyovuma ukuthi mina ngiphathe lesibani sakhe wena uhamba ufuna uNkulunkulu uzungeza umhlaba ongeke umthola uNkulunkulu la kuwe engqondweni ngisho wagijima uye tempelini ungagijima uye tempelini noma uye esontweni ukhohlwe ingqondo yakho ukuthi ithini kholo ngenamsebenzi kufira 0727378514 ngiyanthanda niphile ngiyanihlonipha abantu abakhulu ngiyanihlonipha nini nonke ngithi angeke kuhlale kunje nanka amandla mawuwafuna wozithathe phela nanka amandla siyabonga